lalela. Yini usomezana? Ngicela ungadlali Usomezana. Ngeke lutho. Manje? Cha, ngeke menze lutho. Don't fucking bumping to me. And bumping to you. To him. Okay. Okay? Yeah. Shut your fucking Yeah. mouth. Yeah. I'm telling you something to you, okay? Yeah. Yes, you. Yes. Oh, you Nangu push sihle through. khuluma. Oh, what I'm saying. I'm saying the zip is open. Not bad. Okay. Tell him. Lalela wena. Sha. Sono. Ay. Oh. Oh. Strong language. Tell her. This one. Ngoba nakho unomalume mina ngingenayo. Ngizotshela umalume wakho. Yeke ungibhampela. Utshela umalume wami uthi wawungihlabi. Ngoba nakho umalume wami mina ashona. Uzokushaya. Ngoba umalume wami mina ashona. Malume wami lo. Yeah. Hloniphe. Yeah. Mina nginaye kodwa umalume. Sinendaba. Lalela asintshele wena. Lalela asintshele. Avela akho. Lalela asintshele. Uzobona. Ngitshela ngithinta. Yasintshele mina. Ambhampele khona uzobona uzotholani. Yezona? Lalela yasini. Ngiyaxolisa. Ambhampele phela. Ngiyaxolisa. Ambhampele phone. Ngiyaphinda kubhampela amabika ngiyaxolisa. Wena utshwala nakabi wena. Wena utshwala nakabi wena. Wena uke ngicabanga ukuthi mhlambe ukuthi le usilizwa kulekelela. Mina kubuza mina. Tsheleke mina. Oh. Yebo. Oh. Oh. Khona wena futheke wena ngisafu nawo. Oh. Sibonga kade ngikhuza abanye lapha ngifuna umuntu ovela lapha kusofa njalo. Lalela. Ngasondela yaze. Don't fucking bumping. Listen. My mshana.